izinto eziningi engingazazi into ezethiku like ngangazi ukuthi uma ubhema umuntu ufana ubhema insangu ayibhemela ugwayi aphuza utshwala ebolona so kunofana wakamashu wakuthiwa ubheki wakancikazi isibongo nomfana lo wakamashu like ile nto yayidayisa ubhuti wakhe so lo mfana lona uma efika njalo ekuseni sisebenza nathi seshiftini eyodwa lo mfana like ngimbona ngathi lo mfana ngathi ugroove kwaze kwasa yayibona ngimbuza mabhiza ndoda ayithini ngawo ndoda wona mfethu yali mawufela emsebenzini uyalala ekuseni awulali nebusuku na ethi lo mfethu hayi sifiso bafo into engenza njena mfethu umuntu ulala late yabo hayi ngimbona mfethu unamanga kahle yabo hayi bese ngicina imbuzi ethi mabhiza ungitshela iqiniso ngoba kwakuthi makuyilunch mina ngilunch ayiba ngo-12 to past 12 yabo tea time so leso sikhathi mina ngisebenzisa ngani waphela ngiwabhema ama drugs